Ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu bazalwane bami, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sibe nani futhi ngalolu hlobo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Yes, bafowethu siyabonga onyakeni omusha kakhulu. Uvele usuqalile kumsebenzi bafowethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngathi aqhubeka animise njalo nibusise nonke lapha emakhaya egameni likaJesu Kristu. Today I'm joined by umama nizomkhumbula ke wavela kaningi lapha kwishow ngicela saqala nokushutha nje mama. Yeah, before Our last first episode nje. Yeah, before last. Yeah, before last. December, yes. It was December. December. Yes. So sinakela namhlanje bafowethu umama Pina wa regular guest kakhulu. Ngiyazi ukuthi nani senemjwayele ke kakhulu. Egameni likaJesu siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu ngaye. Mama angithathe lethuba ngikwamukele ngikubingelele. Ngiyabonga kakhulu Mr. ST. Yes. Ngiyabulela ba ndibe lapha kule ndawo. Ngiyaleboha hore kibe khona mo. I'm grateful. I'm honored. Thank you so much mama. Before we start mama, can you just pray sicela enkosini ukuthi ingxoxo yethu namhlanje ekwazi ukuthi ithole indawo enhlizweni zabantu lapha emakhaya. Baba siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu oyingcwele. We give you honor, the glory, adoration. In the name of Jesus Christ, we pray for the purification of our heart. In the name of Jesus Christ, Heavenly Father, we thank you. uNkulunkulu wethu oyingcwele, ufihlwa nguwe. uNkulunkulu wethu onamandla onke. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, phakama njalo Nkosi. Amandla uNkulunkulu wethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Baba wethu onamandla onke, uNkulunkulu onamandla maliphakanyiswe igama lakho uNkulunkulu wethu oyingcwele. In the name of Jesus Christ, Heavenly Father, we thank you, Lord. uNkulunkulu wethu oyingcwele, musa wakho mngaka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, we pray even for this session. uNkulunkulu wethu oyingcwele, uNkulunkulu wethu in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, abasiphamisa izandla zethu kuwe Nkosi yami, sithudumo nebongo zikufanele uNkulunkulu uthongcwele Baba. Anoint us Father God, sisazokhuluma sisazokwenza konke uNkulunkulu uthongcwele. Ngenelela Jehova egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Through the ways of God we pray, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In Jesus' mighty name, O Lord God, we pray. Amen and amen. Thank you, Lord. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Thank you so much. Siyabonga kakhulu bazalwane. All the provinces be greeted saints. Sambonga uNkulunkulu namhlanje egameni likaJesu Kristu. Sesimamukelile umama, samubingelela. Samamukela kakhulu. Mama lokusagcinela lapha enkonzweni yayingomhla bani konje? Lapha na eBosberg. 22 I think. 22 November. Yes, 22 November. It was so powerful bafowethu kakhulu ngithemba ukuthi nayibona futhi esanisherela. It was so powerful. Into engayisho nje, it was more than into nayibona kwi-video. So what a powerful service it was. So thank you so much bazalwane kakhulu. Basakufonela abantu mama for my prayers no sizo njalo. Yo bayafuna sha. Kodwa manje umuntu ushintsha inamba, wayishintsha inamba. Bayiheki number yami. Bayihekile? Number yami iheki. Yeah, ihekwa. Then we had to change ama numbers. Kwasuka omunye eKBL eDurban wa flyer wazongenzela. Uzokwenzela Bazongitshintshela yonke lento. Nalo waseSwaziland baza bafike bahlala lapha amantombazana bayenza. Bathi sishintshe kwa yonke indawo nami. Hawo. Ngoba bona mabathi bayafuna khona umfana bebamthola lo mfana lo abatshela ukuthi mabafake imali. Kule number 079. Hayibo. Beyilinke nasebank. Bekukuningi nje. So nje le number ngeke sophinda ube nayo. Bathe bayayicima. Bavele bathi bayayicima lamantombazana. Ngithi mina hayi bavele bagibela bathi yabo mama sizoyisula sikwenzele ube nenye number ungasaphindi usebenzise.
uMamlinda kasetholakala bazonke le number niyaziyo kodwa ke 079 sengitholakala kulezi ezinye sengitholakala ku 062 296 3385 na ku 063 977 9276 na ku 076 796 5272 izinamba ezingaka zonke ziza kuwe? Yes, MTN Capitec Vodacom. Zonke zingena kuwena? Yes ma'am, yes sir. Yabo namafoni sowamaningi ayiwananga. Mathata. Amafoni sowamaningi angisaphethanga ifoni eyi-1 yabo. 1 2. Kubhizi. Kubhizi. Mama siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe nakulonyaka omusha sibonga uNkulunkulu ukusifaka futhi kule journey yakulonyaka. Sikholwa ukuthi kukhona uNkulunkulu okuningi asazokwenza and nanento nje isiphiwe uNkulunkulu akuphe sona siyamdumisa kakhulu mama siyabonga kakhulu siyambonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu bazokhumbula abazalwane baseThekwini kuloya nyaka odlule kwakumele sibe seThekwini ngomhla ka-27 September 2025 so kwagcina kungenzakalanga bazalwane ngenxa yama challenges financially so sagcina singakhonanga because kwaba kuningi kakhulu kulonyaka ophelile so ke this year ngomhla ka 28 yes umhla ka 28 February siyeza ke eThekwini and this time around I'm extending this invitation to each and everyone for free bazalwane bami so sizongena laphana i-address ngizonikeza nje as i-episode iqhubeka kodwa ke ngibona nomama lapha usiphathele nebhuku elikhulu kangaka ungekho muzwe enigma noma ngibhizi ngiphendula mara belincane like ngibhizi ngiphendula so mara bengihlala ngiza namabhuku indaba ngishiya lapha ya angizi nalo yes yabona ukuthi uhlezi ubhala ile ngako ibhala lapha ngihlala mangabona incwadi zami endlini zingaka ubhala nje ugogo uhlala bhala ugogo ngihlala ngifunde every day serious yabona manje bengidlala imajwanga ingqondo ukuthi isebenze kithi ingqondo yaguga yazi before ngizokungenisa nje intweni oziphethe lapha mama ngifuna ukubuza nansi enye into kube yenye ama questions nje mhla kade sikhona lapha eBosberg yabazona manje beyibuza si-interactor khona wabuza nje ukuthi isikhathi esi-right for umuntu ukuthi angadla ngaso ekseni isiphi amakhala wamayaluma kamakhala eluma laphezulu afuna uthola tissue bengizinwaye isikhathi esi-right sokudla ne okay mawuvuka ekseni awukakalambi njengoba ulele ayikho into beyisebenza lapha i-digest ukudla awukakalambi and kungukuthi ugcina ukudla ngo-3 izolo the right time to eat is when the sun isasela from 12 until about 3 that's the only time to eat so makushonilanga you don't eat by law ngoba ukudla kwethu nanani ibuyela endulo abomkhulu bebahamba bayozingela bazingele baze nento badle izophekwa mayidliwe bazodla ngaleso sikhathi then it's done so i-digestive system yabo be right immune system yabo be right so manje thina into esiyenzayo ukudla bekusikasi manje ukudla sekuhlala kugcwele emafrijini sesinama supermarket emalokishini ofiji into bengekho yeah ukudla mawufuna kufanele ukuthi ukusokolele ukufune before uzokupheka noma uzopheka kufanele uyotheza inkuni ubuye ubase uqalele wenze konke before uzopheka so manje sovele uvuke uthathe ufake udle uvuke uthathe udle and it's very wrong number 1 ishukela le esidlayo le shukela esidlayo le asishukela ngoba ishukela ngeke uzithola igcwele amaplastic angaka iphume emobeni umoba mawuvula so uqinile i-sugar cane it's very hard it's hard to open it ukuthi bangayenza ishukela most of the time ngayo so bathatha umbila bayenzele ishukela ngithi so manje umzimba wethu uyayirejecta number 1 umzimba wethu mawuyirejecta every time udla ishukela ngisase kuleyo ukuthi mawuvuka ekseni yeah umzimba wethu uyayirejecta
ngokuthi leshukela le asukudla bese mayifika lapha esibindini isibindi sethu siba ne-insulin resistance. Isibindi sihlakaniphile ngoba siyakwazi ukuzihila ngokwaso. Sithatha le poison wena uyifakile no problem, siyayiphendula senza amafutha ube ne-fatty liver. At least mawusase ne-fatty liver akunankinga ngoba kusase amafutha mara awumhlwehlo awomile ahleli phezulu kwesibindi. Okay. Isibindi isibhizi siyawastora lapha bese mase sewamaningi isibindi sizowehlisela to the weakest link mhlambe umkhaba njengoba benginalesa spetshe asekho yazi angisena spetshe so ihlisela lapha kulo nala ephanga uthola iphanga sezingaka uthola ubaba sekanezibele anamabele afika la. Isibindi sona mawuloku ufaka sinankinga sehlisela lapho nezitho zibe ngaka mhlambe zibe nzinkulu uthola ukuthi ziyamagqinsi yehlisela lapho noma ube nolundi la emhlane ube nesifombo kulapho idrainela khona even lana. Yes, iphanga zabo mama uthola ukuthi mawuthi yampeka umama isiphanga sakhe singaka more than la. Yes. Akusikuthi sekunatural leyo nto leyo. What natural? Uthothi mhlamba hayi mhlamba ufuzo ngoba ngiyangibona impela bomama ufuze ngokungadli kahle. Ufuze ngokungakhulumi kahle. Ufuze you are programmed mawufika kulomhlaba. So it depends ukuthi le family ovelele kuyo ikuprogram kanjani. Yeah. So you will be what lento bakuprogram yona. Ngoba esikolweni basibonisa two yama-twins, i-twins eli-1 lakhulela kwenye indawo kwenye indlu elinye lakhulela kwenye indlu lo bekanezifo lo bekanganazifo lakhulela khona kufana lapha. Ibuyela eBhayibhelini from toxic thinking, toxic thoughts, wonke lama-toxins ayaqhubeka futhi angena la ekudleni ukudla okutoxic. Yeah. Ukudla okutoxic. So abo baba enga-emphasize ngayo kakhulu lapha ukuthi if uyamthanda umyeni wakho, if uyamthanda umntana wakho umfana njengami umzukulu uyazi ukuthi ishukela idliwa, uyazi ukuthi mangavuka ekseni akayidli ishukela because he's a man. So mawumthanda umyeni wakho ngaze ngathi awuvuka ekseni umenzele ikhapleti uyomnika empeteni because you are killing him. Ubaba fanele makavuka umuntu fanele makavuka at least wazi ukuthi uyahamba i-distance and 4 to 6 hours before udla anything. Ngoba njengoba ulele ubekulele nalapha njengoba uvuka khane yonke into iqalela manje ithi okay uvukile manje yonke into masiqalele manje kuzoba nelona kuzoba nempilo kube ne movement. Wena umzimba wakho usazifuna usazithola ukuthi kwenzakalani sengivukile futhi ngisaphila wena sofaka ukudla soyaqhitsha ujahile uya in a hurry uye emsebenzini ulate uyagijima udla ugijima futhi uhamba udla ugijima udla nasemotweni uya driver ukudla mawukudla kufuna ukuthi ukurespect you give it time. Awudla ukudla ngapha uphethe cell phone ya you don't respect food. Namanzi, you don't just take amanzi from water bottle, you just go. And amaningi ngithola bowahlele emotweni ilanga liyashisa ayashisa nawo lapha athatha lonke lela plastic wena mawufika uyathatha uyaphuza. You're drinking cancer. And wonke umuntu unawo ama-cancer cells. So mawenza kanjalo uyawa-activate lama cancer cells ngaphakathi. Ngoba ama-cancer cells afeeder from i-glucose. Okay. I-glucose mainly izinto ezineshukela. Yeah. Ayafeeder. And mina sengimuhle yabo. Sengimuhle orayi mara ngiyazibona sengimuhle sengiyang. Awusafani nakuqala. Angisafani yabo. I-video ya masingayithatha i-video yalo yenyaka sibheke so angisafani. Mkhulu kakhulu manje. And senginamashiya wena bheka kwakabi nawo. Mina senginamashiya ngoba manje sengidla right. Yabo. So ukudla okuphuma ku micro oven ngizwile nalapha bayayiququzisa ngifuna ukukhuza manje ngithi ithi ngahamba ngcono ngizithulele bazoyizwa ku podcast. Okay. I-micro oven mangiphuma esikolweni mangisase esikolweni ngo96 bashiyela ukuthi micro oven is better
but i-pharmaceutical ibayenza ama-guinea pigs, so balahla ama-micro oven. Asebenzisa i-micro oven, ama-toothpaste, ngikhulumile ngama-toothpaste asenza dama. Ngasikhathi thina ngo-1976 siyePitori, yabo thina masikhula sithi siyePitori sithi siyalwa sithi kuvela ihippo la, ivela ihippo bavele nebhamu besingabaleki. We were so bold, we were so besinalento yomuntu. Babona ukuthi la felihleke lana sisenkingeni. Ilula lento masibuyele emuva njengoba uHitler wavela wathatha imercury wafaka lapha emanzini wabayenza dome. Amasoja makawasebenzisa abona ukuthi wild. Nathi ke bafaka le toothpaste ezikolweni. Wonke umntwana makafika esikolweni toothbrush bathi fluoride, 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 bayazi ukuthi ingqondo it goes down. Yabo. Ne-breakfast bafika bathi ama-cereals, kudliwa ama-cereals ekuseni, umntana afanele adle ama-Cocoa Pops, adle ini, sangena namabisi ahlala efrijini esingawazi, sangena sabadama. Namhlanje abantwana baba esikolweni ekuseni bahamba babhema ugwayi. Sho. Ingqondo zabo bafuna i-leptin yabo ayisasebenzi. Bafuna something as a stimulator i-dopamine yabo ngoba ayisasebenzi. And hayi ukuthi ife manje ife ngalesa sikhathi sibanika wonke lamabisi nani. Hey madoda. Yes sir. Hayi ngeke angingenise lapha ebhukwini lakho. Abantwana baba. So ama air fryer endlini mina i-microwave ayisebenzi. Esikolweni basitshela ngayibeka lapha. Uyasuka uladla mina uthenga i-air fryer. I-air fryer is still bad ifana ne-microwave. Yeah. Nayo still isabulala lokudla okuphuma lapha ku-air fryer kuphuma ku-microwave you are not getting anything. Ngakhula bobaba ishaya prostate gland. Yenza lama cancer cells akhule kakhulu lapha. Nefone bazalwane, ifone awulali nefone phansi kwephilo, awubeki ifone la. Noma ngabe ingekho phansi komqamele la eceleni, awulali nefone la iduzane, iyaphila ifone. Ubeka lapha yabo la kuhle lento le ifone yakhe ilala lapho lala. Kube ne space in between. And ebusuku awuthathi ifone. I-blue light is very dangerous. Ishrinka your brain. Ebusuku wena efonini ubhizi uya WhatsApp awenzani lapha ya kungalayitwanga. Ulayita i-light kube nesibani esinye bese uyayisebenzisa ifone. Oh. And umzimba wakho after dawn ingqondo yakho ifuna ukulala. So mawuloku usebenzisa ifone uloku wenzani ubhizi uactivate lama neurocells. Bese kusuka lapho umuntu ohlala constant headache, une fatigue engapheli because your brain doesn't rest. So mele ngiqale ngilayite light bese ngisebenzisa ifone. Yes sir. Noma ngabe kufona umuntu light usukume uyothatha ifone lapho iphendula. If it's emergency. Yo. Yes sir. So leyo and uzolala kamnandi. Into yenza ukuthi abantu babe sleepless bahluba yethi bayenzani i-Wi-Fi ngokwayo iyalimaza ingqondo ngoba iyaphila i-Wi-Fi. Iyaphila njengoba i-connecte lapha iyaphila is alive and i-connecte kule phone when ilele la now iyaphila la. Nabanye mabadriver enami ngiwabekela nabanye mabadriver babeka amafoni la. Under ama-testicles and ama-testicles ayaphila. Le radiation le elapha ya eloku yenza lapha ya ishaya ama-testes. Bese ukusuka lapho uba infertile akathola abantwana ini muscle mass ishrinka down iba small bancane understand ukwenzakalani ukuthi ubekalele nozibani no ukhohlwele yafona ibeka la njalo. Ifone ayihlali la. This woman's crown is your life. Life force. Yeah. It's your man's crown. That's your blueprint. Ish. It's your blueprint. That is why ngafanele ufake amabruko azipayo, akalayo, ufake ama-trunk aqinisayo, fanele kube loose la. Fanele uhlala loose la isibayeni, isibaya ukubona isibaya esihlala sivaliwe inkomo zipacked. Mara wena isakho sihlala sipacked 24/7.
ngapha inyawo zihleli ku kick and box imini uhleli kanje uqinise yonke into uqinise lapha then you expect to be free. Amen. So it's very important izinto eziphuma ku plastic ukudla esikolweni basho ukudla okulalayo ukulala ubeke izitsheni ze plastic wena uyafudumaza plastic yonke into plastic lela plastic ubhizi uyalidla yazi. So kumele ngifake into engathi iplate so iplate ngathi clay lenziwe ngeclay and then ayipende yakho niya ngocecebukwe ukuya notice mawuzigeza lama plate uyabona ukuthi noma kune drawing iya ngokuphela iyephile yaphela nidlile ukuthi immune system nje is strong iyakwazi ukuzidefend. That is why masikhula besebenzisa ibigiri isitsha secence yabona lesi selo se-enamel besebenzisa zona babona ukuthi no asigcwali ngoba izinto zethu zonke zinsimbi ngcono basitshela ukuthi kune civilization yabo sisaqalela sesiba civilized mawudla ngalesitsha lesi esezenka we are outdated. Mawudla ngesandla uya outdated fanele udle ngespoon lesa spoon lesa ushekile lelo ukuthi senziwe ngani usheke le spoon the most igezwa senzani sibheke lapha okay idlobani lento le mercury ingene kuba bengine gold la kulama city wami njoba kuma city wami obhekwe ngibona ukuthi ngine gold la ngayikhipha ngafaka lezinyo deni okay kunembobo la bekuyi gold la nala bengine gold la ukuthi mangishumayela ukuthi tiki ngifaka ama lipstick angisayifaki bese ngine mercury wonke nginama feeling ngifilile wonke umlomo ngoba bengu-pharmaceutical. I-mercury awuyifaki emlomeni i-mercury ayihlali nomuntu awupheki ngebhodolo le-mercury i-mercury iyakulimaza. Okay yes sir. So i-mercury iyakulimaza anything nje wazi ukuthi abantu sebaba nama colon cancer is from zonke lezi zinto lezi nama spices nokudla njalo umuntu ngelanga udla kayi4 kayi5 so uyasneka in between angazi usneka in udlile maqeda ukudla uyasneka in between fanele ahlala hlafuna no problem nakho moloku ufaka umzimba wona inkingi lokuyalahlela uthola ukuthi sowungaka mhlawumbe ukhona uhlobo lokudla esingathi yelona olubalekile ngavuka ngalo ke ukuvuka ufuna ukuvuka ngokudla no ngisholo ukudla ekseni yakho it's what time anduthe mhlawumbe noma ngadla noma after 4 hours yeah so ukudla engaqala ngayililanga ukudla ongakudla faneke at least ukudla okudla wazi ukuthi ukudla okufana okunamafutha yabo kunamafutha hayi amafutha la nka fish oil ayikho fish oil ayikho into kuthiwa fish oil le oil efanayo yonke lapha emashop angisho yazi ukuthi iwukufa asukudla so ukudla mhlambe ungathola i-olive oil yapheka i-avocado oil i-right ukudress ama-salad so ekseni mawuvuka you can pouch your eggs yakwazi ukupouch ama-eggs iqanda ulifake kunto ekomishini ulipouche ngathi uyalenza idombolo lizophuma lipouched iqanda li-right but iqanda li-free range ngiwathengile nge-weekend ay-18 ay-200 rand ngathenga nalawo manje bathi adle ini nani a-natural nawe imali yami nje yamaqanda ay-2 hayi angaka iyenze 450 Pick n Pay organic eggs and a day ngidla 1 egg ne-bacon organic bacon ngile ngayifuna ngayilanda organic bacon ngidla 2 slice neqanda done and I'm full for the whole day. For the whole day? Yes sir. And yasebenza ngoba umzimba wami obheka manje uyabona isikhumba sithi
kusho ukuthi kulabe egcwele khona amafutha sesiso sithi lamafutha lokayehla phakathi ingqondo iba more sharper. And ukhumbula ukuthi the more udla lezi zinto lezi, the more iglucose igcwala ngaphakathi ingqondo yakhe iba ncane. Ishrink down small. Ukhohlwa noma yini isikhiya semoto ujike ubuze la ubuza usmall ukuthi basithathile and abasithathanga sisesikhwameni. Uzubabuze nama-specs ukuthi anobona ngama-specs wama ngashiya ngalapho uma uthi uyabheka ama-specs ala emehlweni. Hey madad. Yes, uyakhohlwa. So kubalulekile ukuthi sunakekele lo mzimba ngoba uNkulunkulu wethu usiphilele imizimba ukuthi sinakekele and sithande. And uNkulunkulu uyasho ku 1 John 2 verse 15 to 17 uthi singabi abantu abathanda izwe. Ukukhumbuza nalabantu laba emakhaya sizongena kuyona in no time le ndaba yaseThekwini mhlambe nje nayo uzonethu usibhaza nangayo ukuthi mhlambe yini abantu benkosi abangayilindela lapha ngalola suku. Bafowethu khumbulani ke ukuthi sobe silapha eThekwini ngomhla ka 28 February. Siyaqala nje ngo10 ekseni. 28 February ngo10 ekseni. February 2026. This year ungathi mawubona ivideo ijothi ivideo ya last year. 28 February 2026 sizobe sine health healing seminar lapha na eThekwini ku number 10 Steel Road next to Wondermere lapha na eDurban kulapha ngase Morningside. So singena mahala bafowethu, free entry ozana khululekane nje confirm ukuza kwakho because space sethu lapha na limited. Yes, health healing seminar number 10 Steel Road next to Wondermere Mall. Next to Wondermere Mall. So besikhona ke lapha nabafowethu. Mama sibheke eThekwini mhlambe yini ongayiphathela nabantu benkosi lapha ngalolu suku. Abantu benkosi baseThekwini into ofanele bayazi uNkulunkulu ngisaqhubeka mina la. Iyangena na kuThekwini. Romans 12 verse 1 to 2. Uthi lithizwi I beseech you therefore brethren by the mercy of God be ye transformed by the renewing of your mind. Yes. So into ezobenzeka lapha eThekwini ngizobe ngifundisa kahle ngizobe ngireprograma ingqondo yomuntu okholwayo. As ukuthi uJehova makasiletha la emhlabeni uye wasiletha ngale mizimba eyithempeli like. And uthe ngesixhosa bathi uThixo wegxalaba elibanzi. So uNkulunkulu wethu uthe nina nonke nikhathele nenisindwayo ozani kimi ngizoniphumuza. Yes. Azange azasinike ukuthi wena uze ne anything la emhlabeni. So manje abantu la mabafika la emhlabeni indlu kaThabani le. Imoto kaThabani, abantwana bakhe, abantwana bami. Under my roof you'll do my will. No problem. Ubani ukhuluma zonke lezi zinto uwe. Labantwana ubathole kuphi emhlabeni. And abantwana baya astray. Mabaya astray bahlanya wena uyaphuma uhlanya nabo. Uhlanya nabo kanjani usendlini ulapha ngaphandle. Uyasho ukuthi uvusumuzi manje sekayenza ukuthi nokuthi and uyaqala manje mabafika uyathukana kulimala wena. Awuzanga nomntwana emhlabeni. Awuzanga na next, awuzanga nendlu. Umuntu makasukuma la awisa lama curtains awuna right ukuthi uscream. Uthatha le curtain uyalungisa exercise fanele kuyilungisa ufixe kuphela. Anytime ukhuluma uphakamisa ivoice ukhuluma ulimaza inhliziyo yakho igazi liyaqhuma liyaphakama liyaphezulu. Maliphakama liyaphezulu uba mnyama kuba mnyama emehlweni bese uvumama makaqeda ukuchawuta athi nike namanzi ahlale phansi athi nike namanzi uyashake uthi akusekho oxygen enhloko. Sekayalimala ukusuka lapho umunye makaqeda ukuchawuta ushaya stroke. Eish. Akasavuka ekseni uvuka sekashaya stroke. Akacabanga ukuthi ile bekayenza ukuchawuta. Yeah, ish my dad. It's very important ukuthi ube calm, ube humble, ube uzithande enough
ukuthi ungavumeli anything enhlizweni yakho empilweni yakho. So abantu abaningi esiya kube eThekwini, abantu abaningi yazi ngizokutshela mina ukuthi abantu ama problems wabo yini, bayahlupheka, abanamali, abathola imisebenzi, bayagula, yonke into ayihambi kahle empilweni. Asibuyele emuva ke, labantu laba abahlupheki, ba blessed, uNkulunkulu wabafela, abaguli, ngoba life and power life and power is in the life ne death is in the power of the tongue. Ukuhlala khuluma ukugula, umuntu weshukela, umuntu we high blood, umuntu we cancer. And akekho umuntu weshukela, akekho umuntu we high blood, akekho umuntu we cancer. Sonke sabantu baka Jehova. So uyasho ukuthi angiguli, angisho liyashiza ukuthi when I'm weak I'm strong. Yeah. When I'm sick, I'm healed. Mina bengine breast cancer, seku stage 4. I didn't take that thing kijimena ukuthi ngine breast cancer stage 4. Ngathi ngicela ukwazi kuphela how far is it, but stage 4. But you can't drive, sibukhe in uzolala ekleni ukuthola sikibele ngathi no. I only came to hear what how far is it. Then I went to God. Unforgiveness ilimaza abantu. Uthi uNkulunkulu be anxious for nothing, but in everything through thanks. So Tina, we are not doing that. See, anxious. Sifuna izinto zambe our way. Not your will be done, but my will be done. And we always say the Lord is my shepherd. Masifika lapha. Kodwa wena masese uphuma lapha uthi the doctor is my shepherd. Ish. Impilo yakho iphethe udoctor. Ngina how many years ngifikile la? Angikhumbuli ngiyaka doctor, angikhumbuli ngiphuza iphilisi, because my mind is renewed, my mind is programmed ukuthi greater is he who's within me than the one who's in the world. Last ngathi mangibona the first video ngibona ngazibona ukuthi sengigugile, what is it that I'm not doing right kulo mzimba lo? Why am I aging ngalendlela le? Then ngaqalela ngabona ukuthi ngidla ipapa, mvuka ngepapa, ngithanda ipapa, ngidla amakhekhe wasemakuleni, ngidla ishukela, zonke lezi zinto esikoleni satshelwa ukuthi zi toxic. Then I started ngirewinde my mind, ngirewinde my brain, ngiyazitraina ukuthi ngiphume kulezi zinto. Angisathethi, angisachauti, angisayenzini, ngikhuluma kahle. And if awufuna ukuyenza into, no problem. Kumo mangithi yenza la, ukumo angafuna ukwenza ngithi no problem. Athi ngiyazi gogo uzothi awunama ribbon. Ngithi angisho vela nginawo ama ribbon. Ngiyasukuma ngiyazenzela. And umuntu uqala ukufa enyaweni. Umuntu uqala ukufa enyaweni. Yes. Qala ukufa nje la phansi. Yabo manje sengikwazi nokukhwela nama steps, sengikwazi nokugijima soma stepsini. Ngathi ngiyokusemina yomntanami, ngasikhathi bangifaka ama makeup bangenze ngaba what. Ngathi ngimasquerade, ngigcoka ihile, mangithi ngikhwela lapha ya, mangithi ngikhwela lapha estepsini angisakhona abafana abangakasi kuyiba abangibambayo, ngakhumula ihile ngathi angeke. Ngakhumula ihile ngathi thi ngihambe ngenyawo azangikhona still zinzima steps, ngathi you are my challenge. Ngasebenza manje sengifike estepsini ngishaya ngifike ku10 ngiphumule ngiqhubeke ngithi 1 ngabamba ngandawo. When zombona ngiphethe school bag kunekwayi mangifike eJoburg ngiyazi ukuthi mangifika lapha ngiyokhwela isteps so. Yeah. My health, my choice. You prioritize it. I prioritize myself. I've stopped tormenting my body with the past. My excuses. I'm making new choices because I love myself enough. And I'm saying no. The one who nigi impilo wayela sangcinile la, and makakunikile impilo no problem. If you don't choose your health to be your choice, akuna stress. Yeah. Uzohlala usemapeni nugula but akuphile isipho sempilo. Why don't we embrace the gift of life and live it to its fullest? Phila impilo uyiphile to its fullest. Akekho umuntu okolota next. Yeah. Ngikhulisile abantwana abasangondli abasanginaki ngivile ukuthi bathi ubuyoshada ubuyolobola, who cares who dies? Makangazanga kimi wazongitshela ukuthi uyalobola uyashada wenzani, who cares who dies? Umntana wakho everywhere
masikhula thina wonke umama bekumzali wakho, wonke ubaba ubabakho, bebazi abantu bakudala ukuthi once you own something, uthi umntanami la ushaya isifuba uthi owami lo mntana, you'll go wrong, uzohlanya. Awuzohlanya istroke sokulahla phansi. Ngoba the enemy will use the weakest link ubona ukuthi uthanda lo mntwana. uNkulunkulu uthe cast is the man obeka ithemba lakhe emntwini. Yeah. Thi uNkulunkulu singancike edongeni elwayo. Wena uyancika umamami kusekhaya. Madoda. Kusekhaya. Kusekhaya ngoba bokhulela khona, you need to grow up. Phuma. Abantu babulalelana izindlu, bagula nje bagula, ngihambe ngicasha indlu yasekhaya, ngibona omunye ugogo, it was so embarrassing. Ugogo ngangamuna 66. Ulisa omunye ugogo na 66 ukuthi umntana wevezandlebe uze nendo no mama yakhe uthathe indlu yakokwabo. Ugogo ngaleso sikhathi. Uye lapha ukuthi ikithi la. Ugogo. Ukuncika ezintweni ezingasidingi. Yindlu katatami leyana, uzawuphuma phayana, yindlu katatami. Yindlu katata khe njani because bechate umama yakhe. We need to grow up. Tina, we don't grow up bazalwane. Si owner izinto. Please grow up bazalwane. Ishukela aseyakho, akekho umuntu oneshukela, akekho umuntu one high blood, akekho umuntu one cancer, akekho umuntu onendlu, akekho umuntu ona nothing. Yeah. Izinto esithola material, we are blessed with them. Yabo ulale uzulale kabuhlungu ugade indlu, ugade indlu uhlangana phi nendlu. Ngoba you assign the angels ziprotector indlu. Last year bengakha lapha ya mangakha kune site alipheli ngibhadale lo baba 2.5 lo munye ngamthola ibuild it naye wabizenye imali nomunye OS3 ha ngathi Jehova ngavele ngathi baba eyakho le project ispace esincane thabani isincane uzobona lapha eJapan kunama tiles ispace esincane 7,500 yo kwazi igundwane mase senginikela uNkulunkulu everything kwazi igundwane lithi thai landlula kuwo wonke umuntu lifuna ukuye garage bavala umnyango wegarage salihlaba umfana opposite wahlaba ngeharavu wathi mama sengiliqedile ngathi mina ngicela iharavu ngathi Holy Ghost fire ngalihlaba ngeharavu kayi3 legundwane kwagcwala impethu kwaphuma impethu lisase fresh babaleka bonke yo yes. So kunemimoya silwa nemimoya la ngaphandle. Yeah. Manje mangizothwalela ukuba mina ngithe my money, my heart and money, my silungu esiphezulu, this is my money. Fucking. uJehova bekanyeka lethe legundwane ukuthi life ngizokwazi ukuqhubeka ngeproject. Kuzimimoya lena. Exactly. So manje silwa nemimoya. Nalento ukuthi umuntu athi ishukela yasekhaya angeke ishukela kube yakokwenu. Imimoya ihleli lapha ngoba kune connection kokwenu. Kokwenu uthabani makaphuma umbonile uyandika yas. Ayangicapukisa into vile xa isithi uyazi ukuthi ke manje the gossiping efamilini. Yeah. Uvulela imimoya. Sunday isiphakamise izandla esontweni thabani fundisa thabani. Uyaziva lezo zinto lezo. Be yourself, philela wena, stop ukuthomenta lo mzimba. Be yourself, uphile impilo yakho njengoba ube incwadi efundekayo. Lithi izwi sibe incwadi efundekayo. Iba incwadi efundekayo. Ungalindeli izinto ukuthi zize kuwe. Create reality ngawe, create yourself, create your future, rewind your mind. Yeah. Ungadepend emntwini. You are here uzenento khona into ozenayo wonke umuntu all of us akekho umuntu oze ngaphethanga next sonke size siphethe something. Yeah. What is it that oyizelela emhlabeni uNkulunkulu afuna ukuthi uyenze uchange other people's life? Yini you don't even know ngoba always uncike emntwini suke emntwini uNkulunkulu sometimes ubona ukuthi uncike too much ebazalini or in abasusi ngoba ufuna ukuthi kuphume the real you. Ufuna kuphume le diamond ayilethe emhlabeni engabonakali. Nzima. Njengomntana loka ahleli nomakhulu ezilalini njalo phansi kwefasikoti likaMakhulu makaya le makhulu uyabona ke akayindawo lo mntana susu uMakhulu wena ubone lo mntana aqala abona umhlaba athi umbone imele. Yes. And all of us
abanye bathi ekhaya bangifuni, umama mbeka ngizonda, ifamily yami ayingifuni. Ifamily yakho ayinandaba nawe, ayikwazi, hayi ukuthi ayikufuni. uNkulunkulu uyabasusa ukuthi azokwazi ukukhipha le ekuwe ukuthi ukwazi ukubonakala igold la ibeke phakathi kwakho. Ngancike emntwini. Ngancike emntwini. uNkulunkulu yonke into yenza ngereason. Even ikhozi i-eagle. I-eagle mase siyabona ukuthi umntana sekathi so mayimdlisi lokimdlisa lapha idilize isidleke. Even isidilize lapha athayizela ufuna ukuwa athayizela lalendele khona phezulu kwesihlahla or kuphi aqalela athi yo ngizodlani kusasa. Aqalela abone ukuthi fanele ngivuke. Akasuki lapha esihlahleni nawe afika ahlale nezinkukhu adle nezinkukhu phansi. Yeah. Be the eagle. Izinto when the life goes tough, face a storm. Abaleki. That is why mawufika kimi ugula, hey, this is nice. Mawufika kimi ugula, I do hijama. Ukhipha igazi emzimbeni. You choose. Ukhipha igazi emzimbeni ngufaka kuma ice, ngishaya iphayida. Sikhiphe yonke le poison. Wephuma ngokushaya. Yes. Bonile lapho ukuthi abantu babanjani. Ushaya la sikhipha igazi silichithe silibeke lapha uqalela uphile kabusha. You want that? Yes. So ayikho into esinganayo bazalwane, asinayo. We are more than overcomers. uNkulunkulu igazi kaJesu kuRomans 12 kuRevelation 12 verse 11 uthi they overcome by the blood of the lamb. Oh my God. And their testimonies. Uzofakaza uthini wena? Uyofakaza uthini wena ukuthi benya ku doctor, the doctor is my shepherd. Mawuthi yafakaza lapho ufakaza ukuthi i-medication, the doctor is my shepherd, ukuphi uNkulunkulu wakho? Bazalwane ngicela sibongeni uNkulunkulu ubrother Thabani, God forbid. Ubrother Thabani ubuya ku operation, uNkulunkulu benayo wamhole operation yaphuma. After 6 months iphinde futhi ivaleke le nto leyana. Ubonge uNkulunkulu ngale operation leya. Ukuba ngayosika lebele. Ngibabonile abaningi hambani wasika namabele. Mina ngile ngababona basika amabele mababuya la bekunebele khona sekuvele amanye la sekuvele amanye ama i-cancer ilokuya spreader sekuvele amagqum. Ngeke uzikhipha i-cancer ngomesa. Yeah. You understand? Yeah. So fanele siz understanding bazalwane sibe ku level yokuzi appreciate. Si appreciate everything uNkulunkulu asiphe yona. And si appreciate ipast noma beyimbi kangakanani ukuthi bekuyisikolo bofunda lapho hayi ukuthi uhlale khona. Ngoba ukuba le pastor azange beyimbi ngabe ayiphuma the better version of yourself today. Ukuba zange ngihambe ngichola amazambane boduduza rank ngizama ukwenza ukudla ngihambe ngihlala ngabe angikho namhlanje. uNkulunkulu wangikhipha ku comfort zone ngoba abona azi ukuthi there are greater things azibekela kimi. So manje ukuthi ziphume fanele ukuthi mina ngilo ngifanele nalela khozi elichithwe esihlahleni. Amen. And mongaxolela abantu uhleli kuphasi akuna problem. The mongaxolela abantu unforgiveness is taking more of your attention. Ithatha yonke energy onayo, wonke ama cells, yonke into ibabhitha lapha kuwe ngaphakathi. Even umsebenzi izinto zakho azilungi, awuthola imisebenzi nabantu ubona ukuthi abantu abakuthandi uwe ubhitha ngaphakathi. So you need to learn to rewire your mind na uprogram your biology. Yeah. Including yourself. Yeah. Uzithande. If we are feeling stuck in life izinto azambi kahle ubona ukuthi yonke into ayihambi kahle akekho ngaphandle akekho okuthakathile khohlwa. Now self thakatha self lawyer ula inside. Isibheke wena yini lo bambezele kuyo uphume kuyo. And start to create your future, ukhuluma izinto ezinhle ngawe. Mina ngaqala ngisasemncane
Bengingaki mangi-ordainwa bengina 19 ngathi I'm the national speaker, I'm the best national speaker in the whole wide world. Father God, I thank you that I'm blessed. I'm the best speaker in the ngibona bo Creflo Dollar bobani ngithi I'm the best I'm the international national speaker in the whole wide world. Ngithe mase sengenza ama CD kuphuma ama CD wami nani uyacabanga ukuthi begcwaliseka lento bengicreator ukuthi I am. Ngicela ngisasemncane mina ngizibona ngikhuluma ema-TV ngizibona ngikhuluma kuphi ngingakazi ngakhuluma e-TV kusasene SABC 1 and 2 and 3. So you are what you create. Yeah. Impilo yakho ayimanga la iphelelanga. See yourself, expand. Dream big. Yeah. Dream big ungazibona uphelele la. Dream big. Uzibona utouch the world, utouch abantu, touching lives. Giving back to the kingdom of God. Ufika ubabonisa uthando. Ayikho intandane. Yes, my daughter. Ayikho intandane. And the results of your thoughts. Phela. Uba intandane baloku bakhona abazali. Ube orphan. Uzivalele. Abantu basemajele namhlanje bahlala ema-prison. Hayi impilo yami iphelele la ephupheni. Uhlala endlini enukayo impilo yakho iphelele la awukwazi ukuvuka uclean uphethwe imikhono uphethwe izandla njani uyaziphakamisa lezandla uzithi noma nje ukhuleka uthi baba I'm grateful I thank you Lord ukuthi uya Jehovah khawuli uliqhaphamisa isikhathi uthandaza for 2-3 hours uvuthi lamahlombe banjani. Eish my daughter. Asimthanda uNkulunkulu bazalwane sithanda izinto zakhe. Abantu mabathi kunesemina mangifikile the only thing abantu abayifunayo bafuna ukuba healed, bafuna imali, bafuna umsebenzi. Akekho umuntu ozoza kuwe athi ngifuna ukuthi ungikhulekise ukuthi ngenze the will of God. So fanele si change mindset. Siye ukuba abo give me. Sazi ukuthi la we are here to change lives. Yes. How many people have you touched? So lokunya uqalile izolo. Bayingakho abantu uthema undlula kubo. Ekseni mangibuye ejimini. Ngithi ngiyamdlula lo mfana ngibuye ejimini ngoba inyanga yokukhuleka ngalesi ku fasting end. Ngibuye yokukhuleka ngani mangibuye ejimini. Mangithi ngiyamdlula bengithrowe something yana. Umoya ingcelo wathi mnike. Ngathi ngiyandlula. Ngathi mase sengilapha ngambiza. Ngicela usondela. Bathi ngunike. Yo. Ngathi ubaba kho uthi ngunike. It's powerful. Ngazindlulela. So yabo mina ngiyalapha ngithi hayi mangendleleni yabo njoba ngizohamba at least kube na something ngibuye ejimini ithi ngithrow something nyana endleleni mase sengithi ngiyaphuma lapha wathi uJehova mnike. Sow a seed. Tshala. Uyivulele inhliziyo yabona uyivulele uthi bakuphi 20 rand ifike lento ithinika lo muntu 20 rand mnike. Yeah. uNkulunkulu uzokunika 2,000,000. To unlock ama blessings wakho you need to bless. Yes. To unlock your health you need to be yonke into you unlock ngothando. Love yourself enough. Amen. So ukuthi indoda yami ayisangithandi umfazi wami akasangithandi wena uyazithanda kuqala. Do you love yourself enough? Yeah. Mhlawumbe na uzithandi expect ukuthi omunye umuntu akuthandi. Hayi usangifonela usangithandi umzukulu wami yakhala. Hayi. Ngithi ngiyamfonela akangifonela ukungifonela ngithi bomnikile imali airtime. Hayi ngithi so why fanele akufonela? Ngithi ukuzikrekisa inhloko ngento ongayazi. Ushaya imibhede ulimele ngithi simumu. Ngithi simumu. Ngakiyeka mangithanda ngakubhandisha. Hayi ukuthi ngiyamfonela akangifone ngithi umnikile imali airtime. Amfonela umfana ngakuninga imali airtime. Ofuna ukukhuluma nomntana wakho wena athe ngetime ufone ukukhuluma nomntana wakho. Zithande enough mzalwane zithandeni yazithandeni bazalwane ngicela nizithande ningaziboni nini ama failure ningaziboni nini nganamali and enye into edinayo bazalwane please don't do it lento ye self pity
nami ngingaphila ngayo ngoba bengihambe ngihlala uthi sanibonani shem bengicela please don't amehlo ayephansi uzenze manje ngathi so uba nalento yeah and uyazigqokisa wena ukuthi uyanyanyeka ungaceli uzuguqa icela kuJehova lo mfana angimazi akacelanga kimi but makandlula uNkulunkulu uthemnike imali alike yokokodwa loku uzenzi lona uloku nwayinhloko khalela kuJehova ungakhaleli emntwini eshimadada amen bazalwane amen so sizeni bazalwane ukuthi ama records were passed please last year yonke into esebrainini yakho ya last year ngicela uyikhiphe ngoba izokukhosela ibrain freeze and mayikhosela ibrain freeze if ibrain izothatha ama shots wale life boy pill athi ithi wena njalo uzibona kulesa state okay ngavuma masingahlala so unyaka uzuphela ingqondo yakho izothatha le shot and abusive ngiyakuthuka ngiyakushaya yonke into engizikhulumayo kuwe evil zimbi ngiyakuprograma yonke indawo noma sobona abanye abantu uhlala ungathi inkukhu enethiwe masiphumeni bazalwane kumakhakhuni ngisho ne butterfly iyaphuma iyaphuma ibe isibungu ithi fly asiphumeni bazalwane amen and intombazana uthole esportini it will never be a wife umfazi umthole etshwaleni anyekaza bomfazi untombazana iyacelwa kuNkulunkulu thola unkosikazi o God fearing nendoda oyithola esportini indoda ikubeka ku passenger seat uthole uthi umuntu wakho nemoto anyeke kuzikube owakho anyeka zakuthande ngoba uyimoto yakhe ngicela amantombazana nisithande enough ni try ukuthi nibe nezinto zenu noma ungakabi nayo kwamanje with time futhi inyawo zakho zigude kabi hamba ngenyawo yokhwela ama taxi straight uloku ukhalela passenger seat azange enjoy passenger seat dala ngaqala ukudrive imoto angisena moto kwamanje anginandaba mina nemoto yomuntu ngizambela ngenyawo zami mangana mali taxi ngithi uNkulunkulu ungithandile kusho ukuthi vele inyawo zami fanele zibe strong ngoba mawuguga vele inyawo ziyaphela so manje ndemo ngihamba ngisecreta more collagen into my bones uzothola umama khala umntanami umzukulwana wami yambona lo umzukulwana wami uthenga imoto abangilandi ngemoto ngiyamfuna nikuphi izani izongithatha ningise kuphi awuna inyawo yini le hamba ngenyawo zakho uye lapho bazohlangana nawe endleleni uzobonana ngendlela mhlawumbe mama nesikhathi sethu siya ngasekupheleni ngiyabona la usiphathele namaBhayibheli akhona la namhlanje nesikhathi sethu siya ngasekugcineni kodwa ke mhlawumbe nanoku emphasize I don't know if there are other subjects abantu abangazi preparela ngayo sizokhona khona lapha eThekwini eThekwini into esiyoyenza lapha sizoyenza iPhaida okay sizoqala isikhulume nalesilima esila lesi sikutshela ukuthi wena une chronic sizokhuluma si brainwash sikhiphe yonke lento ngoba awunayo chronic 2 bese sesizoshaya lesilima lesi esithi kune chronic sikhiphe legazi eli toxic 3 bese sesenza ama exercise kunama exercises sizowayenza engizonifundisa wona awabobaba wabomama senza ama exercise ukuthi mawuvuka kule sikhathi uvuke ngaso from ekseni until lo uwenze lama exercise uzulule bese 5 kuzoyenzakalani ke angihambe nama detox angihambe nemishini lapha it's far so bese lapha ngizonifundisa mhlawumbe ubuza imibuzo kakhulu abobaba nihlaselwa i-prostate gland ba enlarged abomama niphuma ama lumps kunezinto fanele ukuthi uzithole kunezinto fanele ukuziphuze wazi ukuthi mongasaphuza ishukela uphuza ini wazi ukuthi udla ini nani so kunezinto eziningi neintsumpa mawuzibona sokugcwala insumpa la
sogcwala insumpa yonke le ndawo, sogcwala nentamo iba mnyama, une insulin resistance, une residual fats, unamafutha. That's why intamo siba mnyama, kugcwala insumpa yonke la. And ikhona into yokususa lezo nsumpa lezo ukuthi zingasabi khona, and ikhona nento yokubalansa ukuthi mawukhona into ekhulayo or ama fibroids njengamantombazana, mawuhlala udla ukudla uNkulunkulu uthe let your food be your medicine. So every time mawudla wazi ukuthi uthela le powder kancane, uthela le powder, ubulala wonke ama fibroids. Any cancer bese athi yakhula emzimbeni bese soba clean again. Bese kune jejune, ijejune balance ama hormones, ulungisa yonke into yakho ukuthi ube right, uphinde ube fertile, ukwazi ungena kahle emshadweni, ama menstruation pains ungabi nawo. Bese mangiceda ukukhipha igazi khona enye futhi oyidlayo ukuthi ubuyisele igazi emzimbeni. Okay. uNkulunkulu anibusise, ngiyanthanda bazalwane. Asibonane-ke khona lapha eThekwini bantwana benkosi 28 February siyaqala ngo-10 ekseni kulapha ngase-Wandamia mall, ngase-Wandamia mall, kumele niyazi Wandamia mall lapha ngako-Morning Side. And ningagcoki amabhruka tight ngoba sizosebenza lapha, kuzoba ne-workshop. After i-workshop bese kuba mhlambe umkhuleko, bese kuba i-workshop ukuthi nikwazi ukuzihila. Danko. Okay, nanka amabhayibheli siXhosa. Umuntu uzofonela wena, uzofonela mina, uzofonela ukuthi ucela iBhayibheli for free. Please don't sell these Bibles for free. Isipho sabazalwane, ama-box bawamaningi ukuthi ngipha abantu ngibaphile ngoDecember asala botata abathathile bagoduka nawo baye emakhaya ini. So ngiyanicela bazalwane, khona into engikhohle uyazi bengithi uzoyikhuluma and it's very important. Yini le? Usayikhohliwe? Yeah, ngikhohle ukuthi ngisuke ngakhuluma. Uzayikhumbula. Nizameni bazalwane. Khona umama bekangifonelile ebusuku. Lo mama lo ungifonele last year ngo-October, bekangasakwazi ukuhamba. Lo mama lo wase Bloemfontein. Ngaqalela ngamnika abo collagen, abo Simos, ngamnika ini. Uvukile lo mama sekwazi ukuhamba, sekabuye ecaweni izolo. Utswa eKerekeng, angaphethanga nedithupana bamangele eKerekeng. And abantu bayasukuma kuma wheelchair ngokuthi ngikhuluma nalesilima, ngikunika izinto ezinaturally, uqalele udle. Uthe uNkulunkulu let your food be your medicine. Angikunika amaphilisi. Makufanele ukuthi uthole ibeetroot, ukuthi ibeetroot isiza ibeetroot right ekhule kahle. Isiza ingqondo yakho ukuthi iqalele yenza right. So ke uNkulunkulu anibusise. Lo mama lo ufonile ujabule kabi wathi kamoga ngithusise enkateng, and babaningi abaphume kuma wheelchair. uNkulunkulu anibusise bazalwane, ngibonga kakhulu ukuthi niyangibona nitshela abanye and abantu bayasizakala. So ningagcini ngami, uNkulunkulu anisize. Amen. Ngiyathemba ngikhulume kahle. Sibabonga kakhulu mama, sesoqedile eThekwini nabazalwane sebezibuzela. Kodwa ke nana amabhayibheli sowaphatha naseThekwini. Mahala bafowethu amabhayibheli esiXhosa language. So besiza nawo lapha eThekwini bafowethu. And if you want to also help us to make this day a success, maybe afisa ukusilekelela, because yabona logistics wise siyakhona lenta iqasha ivenue, iproduction, because khona abantu abazobe abangeke bakwazi ukufika kodwa abafisayo ukwazi ukuthi bekwenzakalani khona lapha. So we need to also hire a production company that side ezokhona ukuthi sicapture zonke izinto njalo ivenue ama flights okusuka la siye eDurban njalo. Mhlawumbe khona nomzalwane okhona eSithekwini ongakhona ukuzivolunteerla ekuthenini ukuthi ma sifike eDurban lapha airport asilande. Siyacela kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu ukuthi come forth egameni lika Jesu. For more info 0788 417 844 0788 417 844 if ufisa ukuthi usilekelele kakhulu. Number yakhe sishintshile mama, usalisobani number yakho? Inumber yami ye-MTN ithi 063 977 9276 063 977 9276 bese enye ithi 062 296 3385 bese enye ithi 076 796 5272 iVodacom. Bese okugcina bazalwane before sikhuleka, ya isikhathi sethu sesiphelile,
ngithanda ukuthi bazalwane ninakekeleni kakhulu ingqondo zenu. Ingqondo zethu ziyalimala kulonyaka, khona esinye isifo esizayo. And bakhona nabanye abo Enigma abazayo. So fanele ukuthi sibe aware. Yekelani ishukela ukuthi lesifo lesi ababhizi ngaso sesisendleleni sithola ukuthi asikwazi ukungena kuyo ngoba ishukela it's a gateway yazo zonke nama drugs ayenzwayo. Amen. Asikhuluma okuningi ke lapha neThekwini ngomhla ka28 February bafethu. Surely goodness and mercy, signs and wonders shall follow us and our families all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Mudimuki wo bazalwane.